Over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to our fans on the TV. It's the CAF Champions League. Mamelodi Sundowns 1, Espoir 0. I'm joined by Uzu. Stibo. Yabona Stibo namhlanje. Yeah. Iyodwa into engiphatheka. Uthi. Ngicela ukuthi lento eyenziwa ama-Arab. Yeah. Iyesifala. Yeah. Iyenziwa sifike eMorocco. Yeah. Ngoba siyeMorocco. Yeah. Uma sifike eMorocco uzophatheka kanjani? Ndoda. Siyacela bengayenzi leyo nto. Yeah. Okwesibili. Yeah. Vele sasishilo. Yeah. Ukuthi istar sesibili silodile. Siyaza. Ngoba silodi istar sesibili. Yeah. Igame yanamhlanje. Yeah. Hayi. Yabona member. Yabona igame yanamhlanje. Yeah. Ibinhle kakhulu. Yeah. Let's congratulate Ubani? abathandi nabalandeli beMamelodi Sundowns Bonke. ukuthi Yeah. bazolala namhlanje bonke bazi ukuthi sine hope yokuthi istar sesibili siyeza. Yes. Okunye Yini futhi? Game in Hand FC. Yeah. Orlando Pirates. Abapepis. Yeah. Abapepis. Yeah. Stibo. Angikho ngedwa. Mahlobo. Mahlobo. Sami mahlobo. Siyembombela. Siyembombela siyasupporta sithi laba Game in Hand abaxolise. Okwesibili sithi uPeterson akakambe kancane akayi kwi-World Cup khona ngempela umfana wethu ngakho akekho ozomphazamisa nakanjani abadlali be-Sundowns ibona abazosimela kwi-World Cup. That is Stibo. Angivali Stibo. Yeah. Stibo. Uyayibala. Stibo, sibe ne-problem enkulu eMbombela. Ngoba iSouth Africa yonke ibonile inkosi yokhokho Meloni trend. Ikhala eMbombela. Namhlanje inkosi yokhokho Meloni ibijabula. Bazoyibona futhi ivideo inkosi yokhokho Meloni celebrate. Ngiyabonga sisi. Thank you for it. Yes, inkosi yokhokho Meloni. Yeah.